kunephepha kade silibhala namhlanje. Nawo uthi uthatha Uthi ngibone ngihambe yini. Manje lana hayi ngiyabona ka mama ukuthi uxakekile kuphi okukuhlula la ngikusiza ngoba phela mina ngishayiwe lezulwini. Ayi, Shaya bona ngempela. futhi nezaga lana ayi. Hayi ubuke nala thole. Adlulise la lana. Ngeke bafethu. Mina nje bandla ngifuna ukuphumelela nje. Ngcono bafethu eyi nje kufanele sifunde lamaphepha lawo. Ngoba bandla mina angifuni bandla ukufeyila Nkosi yami. Hayi ngeke. Kanti-ke kusiZulu, ayisiZulu siyashayana. Kodwa bafethu njengoba sifunda kanje la. Of course sophasa. Ngithini? Simbo, yazi nami kale nto le ngiyayibona ukuthi inzima and njengoba ngize nalona nje ingoba ekhaya u-anti akekho and emsebenzini. Just sawubhale lephepha kusamele sifunde. Njengoba laba sebeqedile kuthiwa belinzima iphepha lesiZulu. So ngidinga ukuthi sifocus bafethu. And ngisho belinzima ngephepha lezulu and iningi zihlangene phezulu ngale ndlela. Ah, plus bese ngizwile futhi. Lalo nje Awusho wena ubuya phi? Hlanganaphi? Hayi khululekani angizile kunina bafethu. Kahle kahle mina ngize kulabo bobayithu ngoba wena ngiyakubona ukuthi hayi khona i-event ezokwenziwa khona khona la ngasepark bafethu. Anifuni ukuhamba? Kube khona u-DJ Moscow le lokhu le track yakhe esanda kuphuma. Hayi bo ngeke oh hlala phansi wena ngane. Uthi na ungiphindela? Ngiyakutshela ngithi mina nginamathikithi. Singena mahhala ha. Lapha epark. Ngeke Mina khona ngeke siyaya ngeke. Asiphakathi. Count me in. Wena kwenzakalani ngawe? Lalela la ko DJ Moscow wena. Wena uhlezi ufika la lokhu scam ingane la. Ngiyazi ukuthi ayikho lento yakho. Hayi Futhi ke. namhlanje siyobhala, siyobhala namhlanje. Hayi bo. Ukuthula kwazi. Wena. Lalela la wena uzofika la lokhu scam ingane. Yasibonjwa sila sizofunda. Manje wena ke mozositshela ngo DJ Moso cela usiyeke bandla please uyasiphazamisa. Anganoma ubonini. Zakithi. Njalo. Hey. Hayi ke. Laze nangijabulisa abantu abami. Uyazi ukuthi bengizoke ngithi nje ngicela umntwana ozoka ngiphelezele, sengikhathele phela. Iyangijabulisa lento eniyenzayo. Angathi wena uzalwa uMantombela lapha ngenhla ngase ngaseweni. Yebo. Ye, akuyanibona. Ngike nizwe abantu abami ngezinto ey'fana nokuthi izwe lethu lingena kwi-4IR. Izinto ey'fana nalezi zokuthi mhlambe i-ChatGPT. Yazi ngiyangibona ingane yalapha kamlungu wami lwantu abami. Eyi ngibone ihleli kulo makhompyutha lawo. Ihleli uyabona uthanda ukuba nenkinga ke la. I-attitude yakho mntana mangibona izokuthatha ikubeke somewhere. Yabo la. Sibheke ukuthi siya siyakuphi. Siyaphambili mntanami. Le attitude yakho uzogcina ulusa izimbuzi wena la endaweni yakithi. Sebadingaka abantu abanjengawe bazosilusela izimbuzi. Ngiyabonga abantu abami. Niqhubekele phambili nje ngalomsebenzi wenu. Siyaphambili. Qhubeka sihambe sobona DJ Moscow. Lalela ntombazane count me in emngiphakathi. Sushilo. Wena Luthando, ukhumbule sizengane la. Ekhaya sisuke sithe siyaphi. Sesizofunda Juni. Awumzwanga ngani ma uthi utheni wena? Ngizwile. Hawu, kwashintsha ukudla epletini. Lalela la wena ngane uyajabula lento eqeda ukwenzeka la manje. Omunye umama la uyafika la usekubona efika nje ukuthi wena udlwemdlwembu sengane wena. Kahle kahle sithini isimilo sakho vele wena ngane? Uyahlonipha uyayicabangela la ikusasa lakho. Khathini manje kumele ngihambe. Asambe Quarter to 12 manje. Ish guys ngeke kumele ngihambe mina manje no-anti usazobuya emsebenzini. Ntombazane, ungakhohlwa ukuthi idili yethu ime kanjani yazi. Awungeke wena. Bafethu seshayile sasizoqala nokubhala masambeni. Ish, awe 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 awe. Bathi nambazi mntwana. Eh mfethu, isazana mntwana yami. Hayi khona uthi nje isikole nawe uyazi. Ngeke wena usangicashela unangibelela zivile ngawe ntwana. Kabalelo wena manje. Angithi sowaqeda nje manje mina kumele ngigeleze njalo. Hayi asidlule lapho lalela-ke ntwana. Khona mfethu isikile mfethu engifuna ukufundisa sona mfethu yabo. Ngifuna ukushayisa mfethu imali uhleli edladlizi mfethu. Shaya inkece mfethu yabo ungalibi uyihlupha. And buka bra wami mfethu yabo lesikile engizokunika sona mfethu. Awusisebenzise ke impela nawe uzoyibona nkabi yami ngeke uxake mfethu yabo. Ngithola nkabi yami. Yazi njalo, athi mina ngithi uphethe into eserious. Njalo uma ufika la kumina, uzongitshela ngezomnotho nokwenza imali. Lalela lana nje yami, into engifuna siyenze mina, ngifuna soshaya imali manje. Ngathi lo ngihlalana nawe la, sibukane emehlweni. Baba sami soshaya ingane. Ingakho lo majita ahlale etolo, asithatha kancane. Hayi mfethu lo mjida le mpahla mfethu udlala kancane kakhulu mfethu. Mina le mpahla mfethu ngingayithatha mfethu ngiza ngiyazise mfethu iy'ndawo ezimnandi mfethu. Angeke lo. Yabo leya mpahla leya ngeke baba. Leya mpahla ungayizeli ngemali ukuthi unemali eningi ushaye lezi zinto zakho forex yini yona leyo nto. Eh baba leya ngane baba ine IQ. Futhi uyabona nawe uma uhlakaniphile ungayingena baba ngemfundo baba. Futhi ngizoyingena-ke mina uzobona-ke ungangitsheli ngale mali yakho tanga. And plus le mpahla mfethu ufuna uyikhipha vele ekupheleni kwenyanga mfethu uyoshayisa iy'mpahla ezimnandi. Asibone-ke mfethu ukuthi yini into ene-power mfethu, i-knowledge nemali. Uzobona i-knowledge. Ikhuluma ngenkemba. Le angizoyithola-ke namhlanje ayilamanqamu-ke namhlanje. See, right, done. Shotona phela ngidinga usizo lwakho, eh. Ufuna ukuthini kumina? Lethi ayikubizi nje kuphela. Oh, angithi uthunyiwe. Oh, hhayi-ke ungalaleleki indaba zabantu abadala ungahamba uye lapho uthunywe khona. Hey, iy'ngane zamanje. Sawubona mama. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Oh mama, la nje ngoba kade siwazi ukuthi besinenkulumo kade siyikhuluma mina nawe. Manje bengifuna ukubuza ukuthi usucabange wafika. Ngiyakuzwa Master. Inkinga iyodwa nje. Babuya nini? Ukhakho. Loya mfana ungise kabi empilweni. Ungazoganga la wena mfana. Wenziwe. Ungazoganga. Wenzeni? Sawubona mama. Waphila. Sacela ungiphe indlebe ngikhulume nawe kancane. Eh, ngifuna ukukhuluma nawe, ngifuna ukukhuluma noMbuso. Lalela phela mfana phela awusiphe indlebe. Hey, awukahle braza, awukahle, awukahle. Yabona wena, sekusele kancane ngabe ngiyotshela ubaba wakho. Hayi, Inginako ingane ayifuna ukukhuluma nawe, sithini manje? Mana phela. Ungazofuna singincenge la nonika ubafi ithuba la sithini wena? Lalela phela mfana wami phela besingakhulumi nawe. Awudedele umkami ngikhulume naye. Hayi ke bafuze ukurelax Eh, baba, kancane. sithini baba ngibawa, eh. Igazi, sorry Funa baba. sikulungise. Hey, hey, Shisa imadoda. umoya. Utshethe wena izokuqoma le ngane wenza lezi zinto ozenzayo esikoleni. Ungafika udayisa ama-drugs esikoleni, udayisisa iy'ngane ey'ncane. Hayi wena uyiyeke lo mqondo wakho. Futhi sekusele kancane wena ngitshela i-timer lakho ukuthi ushushumbisa ama-drugs esigelezane wena. Khona usuyithatha ithuba lokuthi uzenzele la kumina. Kahle kahle wena mfana omncane ungigibela ikhanda. Ngokwazi ukuthi i-timer ngiyalisaba ukwazi ukuthi uyakutshela ukuthi ngiphusha malini esikoleni kanjani. Enhle wena ngisazokhuluma ngakho. Asahambe bra wami. Sazokhuluma boy.